Kubo lobo busuku nangu uthelekile kwakhe emnyango uphuma endlini encane njengoba selokhu ebone ingane kaMaNkosi uvele waphendukelwa isisu. Seloku ebuye khona-ke emagcekeni akwaMaNkosi akahlalisekile kahle. Ukhala iselula yakhe athuke azithunuke njengoba eyiphuthaza emabeleni. Nansi uyibambe ngesandla. Hayi bo wengane kaMzala kodwa ungigilana awuyiphendule ngani iselula yakho kunini ngikushayela bo. Uthelekile lowo encika ngodonga lana emagcekeni akwakhe. Aphendula uPrimrose ngelokuthi ubenosuku olude namhlanje ima ethola ithuba lokuba kwiselula. Mara yini kangaka kanti uthelekile? Ama-miss calls awu-50 wonke mara. Hayi bo wengane kaMzala uthi angithini ngempela uma ngingakutholi mina ecingweni. Cha bo ke phela nakhona konakelela utho wentombi. Lalela-ke wengane kaMzala awakuhluphanga kodwa amaphoyisa endleleni mhlampe kubuza ngale ngane. Aphendula uPrimrose ngelokuthi lutho bakhuluma nje umntwana usenamaphepha aqinisekisayo ukuthi ungumntwana wakhe ngqo uPrimrose. Hayi ke ntombi njengoba phela ubusazohlala-ke ngapha sisalinde ukuthi azale lo mfazi. Nakho ke phela sesehlelwa inhlanhla leyo. Isimanga sesizwe ingane ikhala ngezansi komuzi. Siphuma ke nathi yithi laba bheka silandelana soyibheka. Kanti ikhala ezansi emfuleni eduze nesiziba. Kusobala nje ukuthi kukhona lo wathi mayebeletha wayishiya khona ke lapho ngethemba lokuthi imuke nomfula. Aha abazibakhohlala abantu besifazane. Uthelekile hebabaza ububi nonya kwabanye besimame. Okungixakayo ke wePrimrose lalela ke isikhulumele phansi ke le. Okungixakayo ukuthi kwamakhelwane loyo obekuzontshontshwa ingane yakhe uthola ingane efana ncamashi nale nawe nohambe nayo. Ngilokhu ngifona nje ngethemba lokuthi phela ngifuna uqinisekisa khona lokho ukuthi isangakuwena yini loyo ngane. Ahleke uPrimrose aqinisekisa ukuthi ingane isengakuye. Mara izingane ziyayizithi azifane zonke uma yisencane futhi mina ngithelekile uma kungaba khona ongangiphuca ngwana wakhe ngingalwa nginqamuka izandla akekho ozongiphuca yena nanoma ubani yamile ngane. uPrimrose lowo ecela nokubuye bakhulume kukhona kumele akwenze njengoba elungiselela nokuliflathela lelizwe. Uthola ithuba elihle lomsebenzi phesheya kwezilwandle uyahamba ngekudala. Nothelekile akhumbula ukuthi ngesikhathi eyiphenya ingane ayifice kwaMaNkosi ubonile ukuthi ubulili behlukile kubulili balengane ehambe noPrimrose. Imake wengane kaMzala wePrimrose. Awusho lana phela. Lo wamuntu wake wakhuluma ngayo ukuthi naye udinga umntwana kabi. Usamdinga yini ongazisa phela wengane uma kukuthi usamdinga ikhona ingane ngamanani aphansi. Avumele phezulu uPrimrose ukuthi sadingeka ingane. Uthelekile makabe nje ehlela kahle izinto zakhe okwamanje uzobe emthumelela nenombolo yocingo yaloyo odinga ingane. Bavalelisana evala ucingo esejabula uthelekile. Akhangwe umsindo oqhamuka kwaMaNkosi owengoma yejazz ekhala emotweni. Aphosa amehlo khona kunemoto emebaleni akayazi. Kunjalo akubonakali nakahle njengoba kusebusuku nezihlahla zimsithile. Nangu uNtuli uncike ngemoto yakhe uvule izandla zombili njengoba uMaNkosi esondela kancane kuye ngokwesaba. Afinyelele bawolane babambane uNtuli noMaNkosi. Athi manqa uNtuli kowakwakhe bese loke emphenduphendula kancane benyakazela lengoma ekhalayo bebambene ngocicane wena wabona abaqeda kushada sebedansa. Kuhle aswabuluke noMaNkosi nakho esemoyizela. Lubhalwe emehlweni uthando lwana kuMaNkosi obukeka esekelinye izwe njengoba bephenduphenduka kancane nomyeni wakhe uNtuli. Bese ngikukhumbule nkosikazi wami deliwe wami. Uthe ukushaya kancane uNtuli nakhe ekhuluma kukhafuka nelikagologi iphunga. Iminyaka emingaka kodwa uyangicabangela Dumsane. uMaNkosi sakucokama ngakhazimulila ngabulothanda amehlo ebuka uNtuli emehlweni. uNtuli anameka izindebe zakhe kwezikaMaNkosi kwasakumthulisa sakumziba. uMaNkosi usaxakwe nawe ukuthi usakwazi nokushayela uNtuli phezukwalokho waze wathenga nemoto. Ukhohlwe umzimba wami onezidingo zenyama. Wakhohlwa ukuthi nginamathumba alambayo. Wakhohlwa nayo indlela engikuthanda ngayo iminyaka emingaka. Awuzukuxolisa Ntuli ngesenzo sakho sithandwa sami. uMaNkosi ngesizotha nothando.
Asuke uNtuli abuyele emotweni acishe ingoma. Avala isicabha amawala. Usediniwe. Bloody fool. Bakhona abantu engingaxolisa kubona. Ngithi ngiyaziphoqa lana ngizama ukuba nobubele kuwe. Yize kungakufanele. Kodwa wena uyangiqolisa. Okokuqala uhlulana ukungizalela umntwana. Yini mina ngingayibuyela la ukuzalana? Anginakumosha isikhathi sami mina ngilokhu ngibuya ngizohlwayela, ngitshala imbewu ensimini engavundile engenasithela ayinamsebenzi walutho lensimo bloody fool. uNtuli ngeminwe ethinta sakudlokodla isinye sikaMankosi. Aphukele lamazwi kuMankosi osebambe ngezansi kwesisu njengoba eqeda kujojwa kanzima kuyo le ndawo. Asuka yongena endlini uNtuli. Amlandele eshesha uMankosi ecabanga umntwana amfihle ngaphansi kombhede. Akekho okhulumisa omunye lana endlini njengoba ekhumula nje uNtuli. Othule sakulalela okuthile. Uchitha ubisi lwetiye yini le ndlini yokulala Mankosi? Ngokudakwa kubuza uNtuli ehogela. uMankosi amzibe kulelo kunalokho amxine eduze ngenye futhi ingilazi kaGologo kuwo lo belu afike nawo uNtuli. Beyiyini imithetho yemigwaqo ukuhlonishwa uNtuli esahlula ukuhlonipha unkosikazi wakhe uMankosi. Ayithathe ingilazi kaGologo ayishayele ekhanda. Besingekho nje nesidingo sokuthi ngikhumule ngoba vele nesinye sakho siyisikorokoro sinamsebenzi walutho. Noma ungacwebeza izinyembezi ngikutshela iqiniso. Umfazi onjalo ohlule ukukhulelwa, uhlule ukunginika umntwana. uNtuli heneka nezandla. Phansi kombhede sisho isililo kukhala uOwemvelo. Konke lokho kuyaphela manje. Izuzothi umubuzo ukuthi ubani ubaba wakho kuzovusa ubuhlungu kimi ngoba nama ngimazi. Imveli ngiphewe nasengisaba ukuthi ngiyothini kumyeni wami. Mhlebuye Kholi Owemvelo angeke akuthande kepha ngithembisa ukukuthanda. Angeke akukone, angeke akudlalise. Ngizokuvikela nalapho eshukweta ngawe.